Osanibona. Yebo. Yebo. Mana izindaba ziyabila lana ulibele ukulala vuka. Malo. Nangu umfana lana eza nezindaba ezishisayo. Kodwa akhuliwe Nkosi yami yini manje? Mangicela uvuke mfethu. Awu Nkosi yami kanti wengoneni khuliwe bakuthi ake nikwazi ukulungisa izinto zenu ngaphandle kwami. Wengoneni lana khona mina ngicela ukuthi uvuke. Kanti ulwana ubani manje? Angile ngicela ukuthi uvuke umfana lana ulwa nami. Umfana wakabani lo? Umfana lona ubaba kaBoy. Hayibo khuliwe. Usubuyelele nalona futhi? Angibuyelananga naye. Ungivimbe lapha ezantsi ngithi ngiyehla ngiyambhela. Ufuna ngitshela ukuthi ke yena ufuna ukwenza iDNA. Kunjalo nje mama, ngesikade siqoqa lapha nokhulewe ngaphandle. Sibuza indaba yakho umfana ngoba manje sekuyakhulunywa endaweni kuthiwa umfana insweba ngathi ayibonakali kahle. So manje bengenze ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi umfana ngempela uyena nowami noma mhlambe usisi lona wangibambe sejazi. Kusho bani ukuthi insweba ayibonakala? Ngiyakhulunywa lana ngaphandle nansi ngoduso ithi ake ngicacise ukuthi sihlala na umfana noma. Man ukhuluma izinto eziningi. Obani laba basho njalo? Abantu noma wena usho njalo? Abantu batshele mina. Wena uthini? Ngizocela ukwenza isiqiniseko. Wena nawe awuyiboni inswebo wena. Phela ngeke uzwe abantu ekabani ingane ngithe yakho. Yilokho engingakwazi lokho engifuna ukuqinisekisa. Webhuti ngicela mina ukuthi njengoba nje ijazi ugqoka u5 years uqale nini ungakuneli ungaqoka ijazi umnyaka wokuqala wesibili wesi4 wesi5 akusangineli ke manje ijazi Kuliwe ilento ebengingayifuni ukuthi kuthiwa mina ngumajazi ami anginajazi mina wemajazi ngicela ukwenza iDNA ngicela ukuthatha umfana sihambe naye senze iDNA ukuze ngazi yenziwa nje kakhulu uyayiphinda lento emsini wami uyayiphinda emsini wami wenkosi ngicela ulalele mina manje umdala okhulumayo uyazi uyangithuka kahle uzosethuka nje la ekhaya umzimba yazi kuluma wonke umzimba wami njengamanje mangizwa lento oyisho uzosethuka kahle la ekhaya uyithatha lento oyisho awusahloniphi isho nami ngimdala unesibindi sokuthi uzongena ekamereni lami uzongivusa ngilele uzongitshela lamanyalo owakhulumayo ninogomona nje niyafana bayafana angiyazi into niyafana owakho uGomora noma ungayaphi uyephi wena noGomora bengaqondile ukuthi kube ngazi ukuthi angihloniphi macha ukuthi bengenzela ukuthi kube nesiqiniseko ukuthi ngenza kanjani ngoba wazi ukuthi sengiyoshada mina ngazi ukuthi ngihamba naye yini umfana lalela asiphikisana nomshado yakizwa ngilalela asiphikisana nomshado wakho kulungile sengilwe ngayiyeke ngaze akhathala indaba kulungile kodwa ngeke iyenzeke ile yalabo DMS bakho ngoba nawe uyazizwa ukuthi ayihlangane into esho ukuthi abantu bathi abanasiqiniseko abantu abangenaphi lapha angithi wena ingane uyasatshetse yakho ingane uhlulwa yini ukuzwa ukuthi ingane yakho angithi ukhulile wakutshetse ingane yakho usephinde washintsha wathi asesiyona manje indaba uhamba uzwa ngabantu angithi nami uma wale ngane kodwa mama uyazi ukuthi ayalikhulumi njalo iqiniso siyakwazi nje sonke lokho siwumphakathi ukuthi uqhelele neqiniso uyayiphinda wena namaqiniso ami sukukuphi namaqiniso ami mina ngikeze ukhumqisa nje za ngasonke isikhathi ukuthi mhlawumbe sisuka kude nawe nje ekhululiwe sisuka kude sinawe asiqali namhlanje ukwazana phela sasuke safesa sisuka kude sasifika la ade siyakhona manje usangazi angithi wangishiya sasala ngoba ngingakwazi ke naleyo ngane angiyazi lokho engifuna ukwazi ingane nje uyayazi ingane awufuna nokuthi ngiyibone awuzolwa nengane yami phambi kwami yangizwa yini cha awuzolwa nengane yami phambi kwami ukhuliwe wathi kuwena ingane yakho wakuvuma lokho awubambe lokho babhelela lapho nje uzwe lokho siyeke hayi ngifuna ukulala ingane yakho nje babande nguvuma lokho nina nogomona niyafana kuphi la sifana niyafana umuntu na umuntu niyafana nje ingane wayibona ikhona into ebona ayikho nje into engafani yabo nje nami noma uGomora ngimbuka ngiyavuma impela khuliwe bayafana nje bayafana yabona nje amakhala khana imbobe ezimbili njoba nawe khana imbobe ezimbili exactly even namehlo khona izinto ezimnyama la phakathi kwena mina ngikwazi ukuthatha phela nto akazi noma umbone nomsila yini mhlawumbe uthi umbone isilwanyana unomsila uGomora akasena umuntu njengawe ungangiciki mina sola ngokwazi ukuthi ngabonani kuwe angisazi mina phela angithi wabhubhudla ifika le usubona ominenhle abanamafika amashasha
mina eyami wayibhubhudla nami wangona uyamazi bathi umenehle yini ungafananga nomenehle Nkosi yami izenzo zakhe leya Aniyeke alikhiphani igama lelo ngane emzini wami. Ngizongihlanyisa ke ngizokwehla ngisho nala embedeni manje olukhuluma ngoqinyenhle kwani. Ngizokwehla la embedeni wengane yami kuzoba mnandi uyangizwa yini? Ukwehla kwami la embedeni ukonakala kwezinto ngiyakutshela mfana wami. Iyeke lo ndaba okunqomana nomenehle endlini yami ngizohlanya ke la. Umoya ophansi kodwa makakhululewe. Yiziphi izinto eyingonakala okudlula lokho? Ngithi mina lo DMS yakhe ayenzeki uyangizwa yini? Angifuni lo ngikhuluma into eziningi. I-DMS mema ngeke iziyenze i-DNA engiyicelayo. angeke size siyenze leyo DNA. Kuliwa umchazele mhlamba kangizwa mina. Akho DNA yaphuma nje la ekhaya ihlazo kami nje leyo nto. Ngoba Uyazi ukuthi la ekhaya nje ngithi ufundile uyazazi lezi zinto ukuthi siyabudinga ubufakazi singabantu. Yazi ukuthi Kudlaliwe la ekhaya. ngabantu. Yazi ukhulukhulu wala ekhaya wayeyinkosi. Uyazi into ozoyikhokha. Ngangingeke. Into ozoyikhokha ngokuhlambalaza. Ngangingeke ukukhona ukhulukhulu wakho. Wekho Mina ngazana nengane. Sengicela uhambe yangizwa yini? Futhi uma ukwazi ukulungela ingane yami ungaphindi uyisho lento oyishilo yangizwa yini? Gcina ncinje le ndaba kubo ukuthi asikaze siyikhulume mina nawe uyangizwa yini? Mina bengizocela ukuthi at least angihambe naye kumfana. Umsebi le ngane yami wenkosi yangizwa yini? uGomora ngisho nokubhaliswa zonke indawo nje esikoleni ubiza mina. Owami uGomora ngeke uzumthola uyangizwa. Okusho ukuthi akuyena owami. uGomora Gumede. Makunjalo phela kushuthi nikani DNA asale kabo wena uGomora mawukuthi wena. Uvela uwethu Gumede. Okusho ukuthi ibhantshi. uGumede loyana wethu vele. Ngiyacela ukunishiya nengane yakho. Kulungile kuhambe kahle baba kaGo siyakuthanda sinomntwana. Hlala kwazi lokho. Ngifuna nisale kahle ulale kahle siyoyikhuluma le ndaba kodwa. Iyeke lo uyangizwa yini? Kodwa angiphathekile kahle. Ube uzobona ingane yakho mawuyifuni yeke ukusangana hayibo. Ukuthi ingane ayisene yakhe. Fana nawe ingane. Awukahle bekhulile. Awusalusutshela mina uGomora wapi vele ngokomthetho. Ngaphela akafani nje naye vele uNkosi ngade asengiyibona nami le nto le. Owapi vele? Hayibo uGomora ngithi ukasiza umbonzo ufana noSizwe. Lo lapho lo mama undlana naye stokfela. Ayi wakagoba. Hayibo. Kodwa khuluwe yini ngempela? Yini khuluwe ngiphathe nabantu? Uzothi lo mfana mebuye ezoshisa umuzi wami la ngizokwenza njani mina? Yabona ekhaya akekho umuntu wakashisa muzi. Yabona nje mina nawe noThangithini siyafana nobaba sonke. Kodwa nje ungoneni lo akafani namuntu. Ayekho futhi umuntu wakathini akukho umuzi wakwasha. Hayi cha phela. Ayikho umuzi ozosha. Hayi ukuthi bengithini ekhuliwe yezwa yini mina bengivele like bengisho ukuthi khona vele izenzeke into ezikanjeni. Ayizenzeke. Masuchaza nami sengiyabona vele bengukuthi bengibuza njengoba bengididekile. Kodwa vele siyenzeka leyo ngane umuntu nje. Vele zonke ingane ziyafana. Phela zonke ingane zabantu. Futhi vele ziyisipho esivela uNkulunkulu zonke vele bese ngisho nje vele futhi ingane ayibi nalo uthi iyakhula nje iyakhula vele. Nje iyakhona nangakhulu umfowethu Nkosi yami. Naqala vele kwakwenzeka ngoba nje ngiyakhumbula nje ngiyaleza ikhathi amadoda amane ngayinganaki edlalela emagoli ezothi umfazi utetile anganayo ukuthi ingane yafana naye abaningi namanje nje nangu sebahlupha sebefuna ba-DNA mase bekhuluma kakhulu laba manje qala babenganayo wazi ne-DNA loya hayibo ilo maphaphiyaso uminenhle phela uyaphapha uyena vele umfaka lengqondo lento yakhe ukuthi enze iziqu zobunesi usekwazi ukufanisa izinto ezifanayo nesingafani ujwayela kabi kodwa nje hayibo akuna inkinga ndiqala ngayo vele ukuthi sipha iyenzeka vele lo nto le aqala nje ngayo Nkosi yami uzoba strong ubusudlile nizofika ebusuku hayibo ngisayodla ngaleni kukhona into ongishiyele yona khona lo ubheka lapha ku-microwave bekithi ngishiyele ungoneni kodwa ngathi ngesapho ufika ufuna ukuqala lezansi la angivimbe khona phela lo mfana uvele wangivimba nje endleleni laphayana ngisathi ngithi ngithatha uleft wathi nje cela ukuthi sikhulume kancane ngathi ayibonini manje lona ungaphuzeli khona ngcono ubuye na kuzophuzela la endlini yezwa yini siyabonga kulabo abasubscribe laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini